Bambe kayi-1. Yeah, Tom singabamba nasenkingi. Thank you, Huma. Mama ushukile. Okay, he better. So go Zesty Z. When you know Zesty Z, the mama welcome back to Street Journal, where we catch it in the act. And that's most, it's your girl. I'm always in the streets fixing thinking as no. So we're road to 100k subscribers. Please don't forget to subscribe, guys. Subscribe so we can all be good, you know. So I'm gonna meet with my clients and then we're gonna talk and have a conversation. Fast. That's a nice Ninjani Puti? Ngiyaphila sisi. Nami ngiphilile. Okay Puti, ungibhalele sengila kwenzakalani? Eish. Nesista nginenkinga la ekhaya la. Cabanga ukuthi umfazi wami uyangichithela. Umuntu wakhe yakuchithela. Okay, yini kwenza ukuthi ususpect ukuthi okay no, lo muntu lo behavior uyangichithela vele. Jiki uzumthola thi yena uyaphuma nabangani bakhe mara abangani bakhe bona ngiyababona bakhona mara yena uthi uphuma nabo. Uphuma nabo. So angazi ukuthi uya. Wazi ukuthi uya. So iqale nini yonke lento leyo ukuthi yena uyaphuma wenza ngathi abanganeni but abangani bakhe yabathola njalo or no ever wala bathola. Kali last week lento. Last week. Okay, no problem. Mina ngizohamba ke ngiyokushaya investigation. Wena nje keep the izindaba ezisharp endlini nibe grand mina ngizoma ngisho isipane and then I come back to you and show you information. Ngiyabonga sister. Ngisalala nokulala yini? Hawu, ngizokuthola uzolala kamnandi ke after ngenza investigation uzolala kamnandi yabo. Alright, ngiyabonga ne. Sharp ka. Sure. Nimvile ke guys my brother he say ufuna ngimsiza ukuthi okay his girlfriend is cheating and everything ususpect ukuthi okay sharp girl unokuthi uyahamba uya somewhere nabangani but friends you can see them elokishini so mina I'll go do investigation ningayendawo we'll be right back with more information bye and don't forget to subscribe like share guys we are road to 100k and also please follow me on my social media platforms it's your girl Zesty Z it's Zesty_Z and that's most don't go anywhere we'll be right back with more information bye. Hi guys, it's your girl Zesty Z. Welcome back to Street Journal, where we catch cheaters in the act. Now that's most to the road to 100k. Subscribers to go 10 umbrella network. But Ngobante, you want to stick on the screens while this weather is bad? Let's go talk to my brothers. Ngiyaphila sesunje. Eka netha man. Ngokwena kutheni uhamba nami kunetha kanje. Wayengikhona mabhebeza. Ubebeza 2 years girl angazi mina ngabuya. Since 2 years girl. Akakabuyi namanje. Okay, sharp no problem ke. Mina ngimthola ngasesigela, ngimthole ne-out entsha, kumnandi, bayenza ne-shopping kuphi singahamba sohlangana nabo. Maqala ngifuna ukubonisa evidence cala. Ngikubonisa ukuthi umabhebeza wenzani ngoba uthe usesikolweni. Uye lo mabhebeza. Uye straight. Uye straight? Yeah. Yazi le-out ijo. Ngathi ngiyazi. Awuyazi le-out? By two together now waqeda ukuphuma endlini bebathatha i-walk. Bangapha nje kungasi ayikude nala sikhona. Sami sobala hayi angisambuzanga uyasibona ukuthi basobala. La majita babon le cherry kebere. Sana. Hi John. Hi. Não pega. Sama na bono kan. Eh? Dorek. Dorek ngono Di veg. Chalete. Ngasiya chale. Oraka ka tama. Oraka chaleta mangu chaka chalete wena. Wena uranga. Awapha chalete wena.
So how Chelete wena. Sebetsa wena ko tlo. Uphile chelete wa ke etsa nna ke ne go ithekela ke ne go tsa. una kota le monna mong Lena wa njolla o. Ke bone. Wa njolla wena. Jolla ka ma. Wa njolla. O jolla. Wa njolla wena. wena o dira le monna o Wa njolla. Wa njolla wena. O jolla ni. o jolla so ika o jolla wena o jolla le monna mong Le nna ka mo jolla. Ntope pele ke utlwile lena yutlwe. ai utlwe Ayutlwe. mara le o ko sekolong mo swena ke sekolo se Ela ha ke sekolo o tla thoma sa di go tu. Wa tla se pitwe. Wa tla thoma sa di go tu. Wa tla thoma sa di go Ha ke wena o Chami, ile o kratla ska. manje wena uhamba uyakwendoda Ena ha ka thoma sa di. Elo mali yakhe na wena. O ile ngina msadi ya ka wena. abuti wena uma O ira ngwe. ke motho o romulelo mo go lwela Wa mulwela lo mulwela. Ka molela. Chami serious wena. Mro mngwe me ka ka. so wena isikole leso wena Wena ke usibona tobela. ukuthi whether for two bambe nyini Wena ke nna wena mama. ke mango O tsore ke. Tommy manje uyamsaya umsayele indoda wena okay kahle why Korna go dira mo ka wena bentse la ka. Next khale ka wena. unodira eng Wena no wetsa nkani. Re Lo wetsa o ngani take wena? spend. Eh? No wetsa nkani na. bekayenzatho Yo take spend. ayenzani A tlisa basadi ko ntlong. atlisa Wa basadi o tlisa basadi ko ntlong wena. manje wayongayisolvanga nayo le ndaba leyo hayi Wena wa tswa fa ka ha. Yeah. Ka tsofa. Ka tsofa eng? Ke ya umeno top. Le Wena ko phela la. tlhapeta ko wapela wena. Wena. Ko wapela ko manje wena tlhapeta. okay wena umtsalela ngoba akasayini Awunyo upiro mfana. Le ko wapela wena ko tlhapeta wena. kanti bekumele asayini wena mthobo Lo jani na ukubala nina wena. Awunyo upiro. Angekho active. Yeah. That's what ngimthu. akekho active abuti he mara wena ubuyang my brother ye siyawa manje sashishiliza lapha manje wena thona ubhizi namanye amadoda ususe esikoleni uyothenga imali lapha amavethi ngiyemali enye indoda futhi wathula kangawo Khona phela nawo. kanti wena ushone sichwala ngoba uthulile ubhuti nangu phela Lo u right. umute oh indoda engakhulumi Lo khuluma kakhulu. ukhuluma kakhulu lo Yeah. manje uqale nini uthona le out 2 years le John. manje wena isihlahla lo bhuti lo Ena nketsa stela ka basadi ba batisa nkontlong. waye wena usikamusiya Ke sa mo sia. wayesamusiya Because ke bona gore ke mo tloela ke bona go totala ka nna. ehe Ka hafa ngihafisitse wena. Ungihafisitse. Ungihafisitse na. Ungihafisitse na bana no tsanno unyana wena. unyawa wena udla wena Athanda. badla wena futhi udla yena uphinde ukaphe yena futhi uyavuma nawe bakutshela lowo masimba Lo khuluma Kahafa. masimba. wapha amasimba kuyanethwa imvula manje Akumbheke wena ungangafoda wena. Yeah. wow Chani manje uvimba ngami Ndikwala moswena manje uvimba ngami ndoda Ay ay ay. Safety first Uyambona naki lo muntu lo. indoda angisudlela umfazi manje wamthiba ngami Tommy manje wena makadakile lo bhuti lona ungasamfundi wayebonga mlahla wayesamlahla Lengithi ngiyahamba abusahambi. awusahambi manje wena ufuna amadoda ayithubamba isithembu Funa why? awufuna yona kanjani okay ubani ojola nayo lo o lo Wena usebe wena ntana. Yeah. Nawe. Right. kanti yakhuluma le kanti yakhuluma le kanguthi mina kakhuluma udla imali ye udla imali yekamkam Usifebe. Wena usifefe. Ngibona ka wena bufefe. manje awubona kayena wena awuthi rathi moswena ifuhlozana le bana Ngibona ka wena. banjani na uyenge Ke bone ka yena. manje mawuboni ngayo wayebonga mtshekusa usamfundi wathi Ngimtshelile. maka awumyekanga mo still usakhuluma nayo usahlala kwakhe Sotomile. manje makumsato wawo mina ngingenava Yeah, sotomile. na indoda yakhe mos Sotomile. manje wena uhlela umfazi mawuqeda uphinde yamhlema futhi ukuthi umsato wawe bakudlela yena still Yeah, all right. manje wena ufuna ukuthatha ama-leftovers onye indoda Sotomile. umsato hawu Yeah. Tommy wathula bayisimumi nawo njengendoda yakho ngikhwalile na Isimumu ke monnaka one supporter o. A se ngandrekele le saparo se se one. Wena. aweke E ba go monna ke monna. wena wamdirela wena wamdirela manje nulwedakele manje wena usaya amadoda wena TPV wena siyayilwe indaba ukuthi amadoda angasisayi wena Futsek. ngobani
Umsado wami. Manje ma umsado awunayo indoda yakhe mosinayi. Lona walithanda awuna. Kuyarithanda wena uthwala lo, uthwala la. Ya ini wena umsado wena odliwa amanye amadoda. Ngiyapheka ngibekisa Abantwana bathu ake. ungangidakeli ngibekisa wena. Abantwana bathu. Ngizama nahawan. Abantwana bathu. Ngizama nahawan. Abantwana bathu. Ngizama nahaw. Eh, Wena uthanda ithoso banaye lo. wena kontumu lona ke. Ngitsalele yena. Utsalele Kubona wena. Kubona. Ungangihlanyelwe. Akuthanyele kubona. Uyangihlanyela. Ubona Awuzizwa ukuthanyela. ngoba na indoda ibhizi nawe mosla. Ubhizi nenye indoda udla imali enye indoda ithole tax wakuthangi imali yakho. Uproud mara uthe usesikolweni. Kuthanda kanjani? Wena ngisevuleni nginethiswa uwe cabanga ngizolandela wena nje. Hey. Nakhawa. My brother, kufunani sima phiqiphiqi uyangibona ngitshani? Angibhadalwe enough for lama simo esiwenza la senza njani? Nakhawa. Khawuthwa bani? Nakhawa. Awukuphela. Uyamshiya, awusamfuni. Uyambona moso wesithathu sonke lo. Hayi phela Thomo uyanyathela. Unikezile manje wakho manje bona nami. Yeah. Manje Thomo yini ekuattract kulo? Mana yini ekuattract kulo lo yawathi awusafuni? Yini ekuattractile? Yini ekuchazile ngaye? Bye. Oh, yini ekuchaze ngaye? Awusi wena. Wamujikela habe. Wamujikela. Thomo kwenzakalani ngapha? Awusammatla awuthi ngidile wena. Uzokubuta hore awusammatla. Because kumele ukhulume naye. Uyaphi Thomo? Wena. Thomo, ngaselwane lwena. Ngasiwi because of you. Ngidobulaya wena. Ngiyatheli. Wena. Kanjani? Wena. Na Akubona indalo wena ofetha pila wena. ngofetsa ke What happened? uyahlanya Angihambi. uyahlanya phela uyabona wena Thomo ukhasi mawusha wena wena mawusha ukhasi manje wayibehave kaso Thomo yini kwenza ukuthi utshole ngicela mina yini kwenza ukuthi utshole Ntwela. Wena bullfighter. ke ngawuthi utjolele monna o Because we tsa one rata le nna ka morata. ona waye umutjolela One jol la lena ke. no why bongamjiki Wena usifele. That's fair. Wena. Yeah, I'm doing what I'm not. It's fair. Na usifele. awusife That's fair. uthonele wena mose ngeke wamosha ngoba nawo madoda lwana uyabona usingole kanjani singole fucked up ngenxa yakho nje ini Thomo Because ke morati. umuratile ke ekwenza ukuthi umrate kangaka Wenzakela diaparo ngeke. o rekela diaparo so no uyabeleka maka o rekela diaparo Yeah. o direla le eng gape Yetse dintsi thata. ke eng tse dintsi because no o tsamaya ka maoto o wa bona ke jwang o tsamaya ka maoto because of monna my brother ditlhako wa di bona gore o ko kae O nreketse ditlhako. o reketse ditlhako o lata tsona no Morekela. O nrekela. Morekela. manje wena Thomo No, into no, yenza no, ukuthi no, mthono ula we. Yi. Utwela nna. Utwela no ruta wa for. o tla ga vota o bereka go kae o mmona o rudla imali yakhe omndeni ngoba O rata tšhelete, o rata yena, o rata tšhelete. o ratang go yena O rata ho yena. causeolla ba le two ba ba tswalela wena Ake ba jolle. o ba tswalela o tswala le bona manje wena umfunani mina wenzani ngoba wena manje uyafeka njengamanje uyafeka Ke bone ka wena. manje wena ufuna ukushayana nami Yeah. Thomo singabambana kunenkinga nganyani ngangibona isithandakazi asishayana mina ntombazane wangiyena Thomo manje wena udona undertaker uyazibona inkulu ifuna usingakanani bezathi ufuna ukuzongishaya ngibona ngakanani Lo muntu lozongibulala. Lo. kanti ubona namhlanje ukuthi uzokubulala Lo. Ubulanda. Wena utobulaya nna wena. utlobulaya nna wombona gore o ndire eng bona ke jwang uqale nini ukushona nendoda ngoba lo ngiyakubona usamfuni thawunathuna ngathi ini Thomo Ngiyamfuna. uqale nini ukujolana le out ngoba manje lo umenza isilima
manje ngikhuluma nawo manje nina niyahamba Yeah, sharp. ngibone ka wena ofeni yena ndoda ayifuna nihamba neenyawo noyi-2 wakileyibadadakeza kadresi urekezi lithako urekezi kokayi kuyona utsamaya kamaoto Yeah, sharp. ke tshaba go dio senyega uhlathaba engulo litosinyega ya manje wena yindoda eyikhethayo lele ebheda kanje manje wena uzozenza u-undertaker la yini ngoba ungathi ujwayele ukushaya amadoda sozoshaya nami ya ntombazane ulibonile umtshitho nalo ye ya uyangibona ngingakanani ya awunamahlolo usheba Mina ngisamfuni. awusamfuni qaleni niwumbona ukuthi awusamfuni ngabonanga kuphela manje So samrawa. Ama feelings wonke aphume manje. aphumile angaphumi u-undertaker phela lo uyashayana Hayi lozongibulala lo. Ngifile la. Ngisale ndawo. Ngikusole ndawo. Sure. Yeah, bye. Bye. manje bongayitsheli out mina ngibuzile wangangiphendula angazi noma ufana nendoda yakho ni-slow kancane noyi-2 ngoba manje ngiyakubuza ukuthi lo mfana uma umjolela wayibo ungamtshela ukuthi awusamfuni ngimtshelile ukuthi angisamfuni manje wangamyeki ngani ngoba uyayekipho ngoba uma ngikusetha mina uyayeki ukuthi wayeke ukuyekipho nawo madoda yala ngenxa lakho ngenxa yaphi wena amahloni athi mbuwa unawo ukuthi wena udla amadoda wabantu uyadliwa wamadoda wena into yokuhleba wena na amadoda yalo awudliwa amadoda isho ukuthini manje Attack. Ngasale mrawo. manje wena ubhizi uyatyiwa utyiwa ngamadoda ayi-2 attack nentombi yakho enempundo ezingaka ya Yeah. Yeah, tsamaya ngiphutheke ushefe wena. Ngasale mrawo. hayi phela silandela usisi Tsamaya. sifefe ke mmao mama sifefe ke mmao Omithi mama akawu. sifefe ke mamao Uyabona. yiyo le nto ojwayelukuyela awutakita mfulaye Usheli kuso. Yeah? Kawa leso side naso wewe usheli. Wena wantwayela. manje uzoshaya bani Wena wantwayela. Wena wantwayela. Omithi mama o tlogetse gore mpethe every day ke lapile ka wena manje wena ke lla every day wena wabambile case he ke re ko mmulela case a re saya mosadi ka ithapeletsa o ayithapelele la ithapeletsa manje wena ushaya abafazi manje manje ayisifebe wena uyamshaya yini okay ubethela ke le bofukile sifefe Ngicela umbambe bambenyana kancane. umbamba wena uzizwa amandla nyale nyanga yabafazi wena uzizwa amandla ushayana nabafazi Hayi ngishaya ngaphambi. ngathi kudala besimatha la wena uphishana nabafazi nyanke ngithe kuyachaza le ndaba esikhuluma ngayo Mara makujelela wena uyindoda ongenzani? ungamlahli ngana ngisho akujoleli waye ungamlahli Hayi ngiyamlahla mama. so manje isolution wena ukuthi umshaya manje wena phithi ngikhulumela wena la uyangishaya ye ufuna mina nawe sibambane ngiyakubona wena ungijwayela kabi wena ungijwayela kabi nje ha ufuna ukukubamba ngoku yazi zami izandla anikoyika futheke ntona wena Yeah. nale ntombi yakho ifeba gqithi Yeah, alright ushap. uright Yeah. yeah vela ntombi into yotyiwa imandi into yotyiwa imandi Takudlaya wena. Uthek. Takudlaya. Yeah, utanya. Takudlaya. Takudlaya wantolovela wena. Yeah. Wantolovela wena. Wantolovela wena. Wantolovela. Yeah, Brahmin. Wantolovela so. Wadelela wena. Wadelela. Wantolovela wena. What Ibrahim? Ibrahim. Wantolovela. uyabathakanisa wena Wonyela. Wantolovela. nangu phela udlala ngalo uphinde udlale ngalo Angimuthi ngakho. Ajimba wena. Angakulawi. So la. Wena Manje lo. angulavi. wena umlavi lo bhuti lo Ulaka yini? akusamhata Yeah. shuthi wena vele uthanda la madoda anento enkulu ne ngoba phela amatsonga ukuthi vele baliphethe Eh wena. Relax wena. relaxa ini Uthek. futhek nawe Uthek. futhek matimba wena Uthek. futhek nawe manje wena yiwo madoda wafunayo lapho Wanye. Wanye. Oruketela base. Awunguthi. Unuketa imani nangolo lo. Tommy mina angizange ngize kuwe ne ngizosolve indaba yakho wena uyafeba ushaya amadoda bayakushaya nawe uyashayana so ufuna ukushaya mina ufuna ukushaya mina ya ngifuna ishaya wena asibambane chief the boss Oh. akubetha uphambane yaphi ngangiqheli kakuyaphi akubetha uphambane ngoku anento ngiyakansolo amatsonga wakho manje ngiluma
manje angilup kunyangoku my brother ngikhathele ngiyatsho manje ngishayina ile ntombi yakho lo ngishayina ile Yeah, sharp. Takudlaya wena. bambe udlaya bambe isicathulo sivayi Hey. Usayibona usifefe wena. Kisifebe wena umbone ke Usifefe wena. umbone na kisifebe lwena Ya, umbone nini ubone. kokayi Uboni. kokayi khawuya nya wena ndifebe now Ya, ufefa leni na wena. ngifefa lwena Usifefe wena. kisifebe lwena awanyela moswena Akinyele kwena unyela. kinyela wena Ya. ke mangona le banna ba lithukiwa angeke noke utshwarele monna Wena banna ba ba 3. Baboni tsamaya. Wa ba chencha so. Wa ba chencha. umbona kokayi Kawubona. mina ngikhathele futhi senza njani ngikhathele Asimshilo wena. samshi Asamshilo. Yeah. ufebe tag nawe Tag. tag Yeah. Put that. Put that. ntombazane Put that. angikunakanga wayenginaka Put that. wayenginaka ngikunakanga mos hawuya niyela nawe bhuti wami ubuthana namantombazane nje Hayi mina ngazi ukuthi bengiboneni la. boboneni dala uyidla le ntombazane sozobuya futhi uthi uboneni Uboni monna. Wa ga uboni monna. Awithu wena ngi monna. Hayi bekipretenda. asho Pretender. bekabona No pretender monna. bekabona lekholiphetha ngisho yinto bekayibona lo ayithak nawe bholi Ke tla bontsha ukuthi o di uthake ntoni wena ozondibala la masimba wena Tabona. Ya re tla bona. Akere wena ebile o boss wena. Wena ebile o boss. Tabona. angitsho Mango so hosa wena pele. ngoba uwe Kurusenda hosa wena. uthola naye ngoba uyamshaya wena Hayi mshe. hayi Kurusenda. ujwayele yabana sesizowa Utosa wena. Ukasiswini la. uthak nawe manje wena umjayezile musentombazana Oswa wena. Ya kusawala wena. Lena kusawunyaka, khala kusawunyaka. Lo ithapeleza, kuthi lo ithapeleza mona. Lo ithapeleza, nona kamavuso. Wena sabuka unyaka amavuso. mavuso thombi Akere uyawubona uwarekisa that's why. Ngibona ka wena ukirekisa. Put that, man. manje wena yinto yenza uthukana nabafazi uthukana nabafazi wena Hayi. wenzani ngoba uthi lo sisi uyamshaya Hayi. manje uzocamba manga lo sisi lo makathi uyamshaya Naye uyambona ukuthi uyamshaya. umfundisile phela ngisho into ayifundile le Uzomshaya ngoba naye uyokushaya. Ngeke ngimshaya. ubani ucalile sisi ubani ucala usha umuntu Yena mpetha. Yeah. Ampetha. Ubona wena. Ampetha. Brother. Ampetha. Wena. Brother. Wena. Ubona wena. Ubona wena. Ubona. Yeah, put that. Ah, put that. uthekini wena Yeah. uthekini Ana kalapili lo wena. Lena ngilapile ka wena. Wena. Ngilapile ko ba feeling. No, nyaka. Nyaka. lapile goba yeni Ko ba feeling. film king film king film king yana ya ubonisa abantu ka wena lwena mosiwena nawe uyahlanza phakathi kwabantu Awona lo wena ke sizefile sisuka kanje nethwa imvula fakta Ngilapile ka wena. Ulabisekile. Ngilapisile kuri wena uphela umpethe free. Yeah. Umpethela. Ubethela. Mpotso umpethela. Ubethela. wena umshayela ya vele ngibuza ukuthi why wena ushaya abafazi Ngibhela yini? ngoba yeke ungibize la bese uzongibizela ikaka ukuthi nawe uyi-abuse Angiyoni abuse. uyini ma ungasi-abuse uyini Hey. Tap. anyeke Wena ufaka nje ukamile usho wena. manje mina ushayena wena yi-2 hayi wena sebungibizela umasimbi usawumfazi umfundisa ukuthi endlini ngiyashayana uphinde yamjikela futhi uzomlanda ukuthi yakufebela Phela isandleni sasendlini. manje zasendlini thini Uyazi ukuthi ifika usuku. manje kusolva izinto wena ukuthi ushaya abantu ushaya abafazi wena Angishaya abafana. umama Awashayi. into akufundisayo Konke nongeza lo sampethe.
Now bet. No sabet. Ubethilo na. Ungenthani blue eye. Umethilo wathi lwena umethilo. Phela sukile amabhulu aya ngisho. Hawu, angimshayanga mina. Manje uzoqamba manga ngiyona. Ngibamba ngeyi-1. Ya yokuthi ngimvuse inyama. Nami ngibambe ngeyi-1 uvuke. Hayi yini. Angisho wena ujwayele ukuvusa abafazi. Mina ngikuvuse yini emoyeni na. Sifefe kwe. Usifefe wena. Kuhlo wani namo. Wabona ngize ngidukena kanjani? Ayingeke bafu. Sakushiya singasilandeli. Hayi. Nala bafazi bakho ngihambe ngitolebela amadoda la. Protect. Lwana sifefe sakusayi. Nake sifefe kubona. No wese o. Uthana lwena, nake wena lwena unathwana. Lithwana too much. Akathwani. Lidira jwang. O tsantsa basadi go ntlugo. Wena o dirang khae? Wena ira o tshware ba batse intshalo. Ke tsa Futheko. ke tsa thabo ma. Ke tsa thabo ma. Wait, o tshware ba batse. Yinto ejwayele ukuyenza leyo endoda. Futheko. Yinto ejwayele ukuyenza leyo Yabona bafazi. ukuthi ngiyambamba. Uyambamba. Uthana kanjani nomfazi ngoba umfazi uyaqatshula. Hawo ngiyambamba. uNkulunkulu wakuphila induku i-1. Ya. Ubulitse kahle kuqamilo usa. Yeah. Usa wena. Ya. Tap. Yo. Sayisela kuphi? Yeah. Futheko. Lele na bali camera masepale. Masipa ngangwena. Ale. Ndoda umfazi akusayo umfazi uNkulunkulu kuphila induku eyi-1 nokushaya umfazi itotolozi. Hayi phandle kwalokho. Sayivala bafu uyabona sewulimele nokulimala. Usayisela kuphi la? Siyayivala manje angeke. Kunini silwa? Bona uzumdaka kanjani? Oh Jehova. Usona go. Usona we. Usona ma. Musona o re tsa di camera musona. Yeta wena maka O yetsa re tsa di camera we. Maka yetsa camera ke eng? O re tsa di camera we. O go no sa o ya hona go sana mo. Ayangisayibuza nale out ukuthi ugrand nasengigrand mina yiyo guys. Don't forget to like, share, subscribe, follow us on our social media platform. Tshwani manje ugeza la? Yeah. Uthele ndoda yakhe yakuthanda manje ugeza kanjani inyawo endaweni ena kanje? Hey siyazibona. Manje Tshwami uhamba nayiphi indoda lenze nayo noma lo ohamba nayo wena? Ngihamba ndolo muntu. Lo oze naye. Fuck you Roma. Mo. Yeah. Mara o shupile nna mo sware. Fuck you. Fuck you Roma. Nna ke kgathetse go kulwa le wena Tsho. O kgathetse. Phela wena uDivile. Mina nawe nje ngeke sikwazi ukubambana. Manje wena usayifaka sisi. Kanti wena ukhathalanga. Mbambe kayi-1. Yabona ke manje sesiyawisana. Sesiyawisana manje bona. Nakwanyiwa mosimo. Ebudusha. Guys. Bye wena. Dolabelana nathi amasimba la. Guys, mina sengikhathele ngimanzi nte ngcolile ayangaze ngangcola kanje empilweni nami hayi noma sekuthiwa ngiyathanda but ngimzamile ukumsiza ubhuti naye uyashayana ushaya abafazi
phela i-GBV yena manje mina ngizomthini. So don't forget to like, share, subscribe and follow us also on our social media platforms. Angithi sithulele i-GBV ukuthi ngayenzeki bese nina you continue doing it over and over again. Don't forget to like, share, subscribe and follow us. Guys, please subscribe. 100k right? No, sasifikile. Uzothenga umbrella nempahla ezintsha. Yabo? I need a new outfit. Ngiyangikwazi. From me to you, this is goodbye.